Uyabizwa Nkosi Solomoni. Uyabizwa Nkosi Solomoni. Ngiyayikhetha inkonde inkosi enhle uNyazi lwezulu. Amen. Ngibingelele bantwana bakaNkuluNkulu, umfundisi. Bingelele bashumayeli, umkhokheli. Bingelele nebandla likaMninzi wezulu nomhlaba. Amen. Bantwana bakaNkuluNkulu, nanku umuna sosikhombile thina uNkulunkulu ebethe wasimema emzini wasenkumbulweni eMnambithi. Angizoba mfishane ke nami bantwana bakaNkuluNkulu, ngithi angibhulele amazolo insizwa ngoba bengihambe nazo. Amen. Sihambile bantwana bakaNkuluNkulu, awumuhle uJehova, luhle uNyazi lwezulu. Futhi liyaphila bantwana bakaNkuluNkulu. Awuyaphila ngempela. Besizinkonjane. Uyazazi inkonjane mase sizona izulu. Kuqala zona ibone idlula sithi shi. Sithi shi siyeza ke imvula ethemba lethu bantwana bakaNkuluNkulu. Besiyolanda leyo mvula eyonetha ethemba lethu bantwana bakaNkuluNkulu. Kodwa ke ngizogxila kokusho uNkulunkulu bantwana bakaNkulunkulu, amazwi nje amahle. uNkulunkulu uyasincenga ngoba uyasithanda. Asinalo ke thina uthando olufana nolonyazi. Angicabangi ukuthi la kuthina ukhona umuntu ongathi unothando olufana nokaNkulunkulu bantwana kaNkulunkulu. Uyazi uShembe unyazi lwezulu uthi usumonile wenze konke, kodwa yena ngoba uNkulunkulu uzobuya aze eduze kwakhe azothi ngizile kwena mntana. Thina ngabe siyakwenza lokho bantwana, ngoba siyena uNkulunkulu engakho singakwenzi. Uthi uNkulunkulu kuthina, uyazi nina nigqoka ingubo emhlophe ngizoniyeka. Namba abantu engibabona abangithandayo abangagqokile ingubo ebeshe emnambini bantwana kaNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi phela oTikTok bayakhuluma, sebefikile noba engekho kona sebemtshenile. Uthi ubona uthando olukhulu emnambithi kubantu, yazi yangithinta leyo nto ukuthi ake sihlole inhliziyo. Yazi uNkulunkulu ngelinye ilanga sebuhleni wabafunda incwadi, sengikhohle ukuthi ethi abokuqala bayoba ngabokugcina, kepha abokugcina ke bebe ngobokuqala. Ile nto abayifakazisa lapha bantwana kaNkulunkulu emnambithi. Ake siyihloleni inhliziyo zethu bantwana kaNkulunkulu ukuthi sisamthanda uShembe uNyazi lwezulu, sisenalo 100%. Ukhona 100% bantwana kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uma ugqoka ibhande, khuluma ngebhande bantwana, into engelutho esiyifaka mhlawumbe uyifaka unganakiwe, uthi ake sifane nalo. Uyazi ibhande uma ulifaka ngalo ulifaka ngakhona liyabuya lizohlangana nelinye. Why mina ngingamthandi uHadebe? Usukaphi? Ngoba sonke masigqoke ngubo emhlophe singaba kaNkulunkulu. Bangase inhliziyo zethu zibe mhlophe njengale Nazaretha yethu, ngabe sinqobile bantwana kaNkulunkulu. Mhlambe thina la eSandanezwe bangase ethi ufike uNkulunkulu la efike inhliziyo zethu sibambisene. Umshumayeli nomkhokheli mabememeza bethi nangu uNkulunkulu, nangu umyeni usezofika, bese siba njengalelo bhande lithi zingisinqe sakho lithi gimbici lihlangane, bese senza into eyodwa bantwana kaNkulunkulu. Angizoba mude, bengibhulela izinsizwa amazwe ngoba ngiyazi ziyabila, besinazo le enkumbulweni bantwana kaNkulunkulu, ngiyibonile beziningi ezala eGoli bantwana kaNkulunkulu. Ngicela uNkulunkulu abusise amazwi esenwazile. Amen. Usubabiza abanye, abanye ubize nami ngiyathanda ukungena ephakabini ubize nami. Iyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni uNyazi lwezulu. Amen. Mfana wakaKhanya lo okhulumayo. Sibonga ukuthanda uNkulunkulu, ngicela ukubingelela abagcotshwa benkosi nebandla likaNkulunkulu. Amen. Kukhona inhlanhla esiyizuzile makholwa asebuhleni. Nhlanhla yokuthi masizohamba uhambo simnambithi. Saqala kumshumayeli sizoncenga ingilosi yasezulwini ukuthi sihambe nayo semhlanganweni oyingcwele sizomela ithempeli lonke, ngoba kuhle maNazaretha inkosi uma sizawuhamba siqale kubagcotshwa bethu sicela ingilosi ukuthi ihambe nathi, kuthi zonke izibusiso esiyitholayo noma uNkulunkulu azosinika zona nebandla likamenzi wezulu nomhlaba liyithole. Amen. Umusa ukukhethwa besibaba akhethiwe, uthi uNkulunkulu uma ikhuluma uthi ngizawugcoba bona laba abangithandayo, ngoba ngibabonela abantu abangithandayo yilaba abangayigqokile ingubo emhlophe. MaNazaretha, ngiyafisa engazathi uthando singahlezi sinalo. Amen. Qale ngothando uNkulunkulu kwaze kofika ekugcineni ekhuluma ngothando. Angazi noma liyayilizwe yini izwi lenkosi, angizukuba mude. Uthe ubaba umshumayeli ababe babili, izibusiso siyitholile ezulwini. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu nje ubeyikhiphe kwaze kwakane elokhu ethe inkosi nibusise, inkosi nibusise, kwangazathi la ethempelini singayithola lezo busiso zibe kithi, sibe nothando, sithandane njalo. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen.